aphezulu emoyeni bese ubali countdown. 1, 2, 3, sha. Abazogcwala thina when we touch down. Akanda ufaka steady stand sound. Aphezulu emoyeni bese ubali countdown. 1, 2, 3, sha. Abazogcwala thina when we touch down. Akanda ufaka steady stand sound. Aphezulu emoyeni bese ubali countdown. From Sotra to the West, Papa, isidaba Stume ngomswenko yeba ishikijana Wankale phansi ungcine phezulu uzosibone Isupha yonke indawo baba wami uyafojela Ayintwana yamazidlali siyamosha Sashisa babu ungadlali ngomlilo uzosha Sinabo general egawu saluta amasoja Ganda liphakeme flag lesotra Ola ayagezile amapansulu Hakusuliwe gawu tsafa lapha ikisithathu Mongibhekile ubona itycoon Ngisangakhuphela ngomdansane wena uloku ushaya isuti Awusidla ukotini kwedina ubhekele jean bayahlanyela okushini mangifika sengibhake nebhema abosesteri namahrotmane bayasika nibofihla imimese masivele indwangu sayisika Abazogcwala thina when we touch down. Akanda ufaka steady stand sound. Aphezulu emoyeni bese ubali countdown. 1, 2, 3, sha. Abazogcwala thina when we touch down. Akanda ufaka steady stand sound. Aphezulu emoyeni bese ubali countdown. 1, 2, 3, sha. Abazogcwala thina when we touch down. Akanda ufaka steady stand sound. Aphezulu emoyeni bese ubali countdown. Bathi sibafakele ipressure ngale attire uvela kanje ngizele 2 piece yetrexana hlanyisa ikasi ngathi ikhosi nebhakabhaka isport ekhanda ubheke enyaweni ngilahlela igandaganda ziyayivuma le brand ivele yaziphikisa abane quality bashiya banesa ama feelings bathi yenza istakishi le brand ayina limit bheka manje seyifatelwa nama celebrity wena uthini ungibheka snacks ngoba cause isniti yenza ipeace or ubangena usitholela iskip ubheke empintshi confidence yoba istop esi6 uyeke ukwada maybe ngagane pay amasokisi ube warm tanga ngale brand yasemakasana uvele stand out ngathi ama Orlando Twin Towers and Asras istrati siyafakaza ngale ndwangazi ngoba sifuna wonke umuntu ekasi yabe sharp Abazogcwala thina when we touch down. Akanda ufaka steady stand sound. Aphezulu emoyeni bese ubali countdown. 1, 2, 3, sha. Abazogcwala thina when we touch down. Akanda ufaka steady stand sound. Aphezulu emoyeni bese ubali countdown. 1, 2, 3, sha. Abazogcwala thina when we touch down. Akanda ufaka steady stand sound. Aphezulu emoyeni bese ubali countdown.